Phakamisa izandla zakho la ukhona. Keyboard yehlele phansi. Phakamisa izandla zakho. Amandla kaMoya Ingcwele agcwele kule ndawo. Every monitoring spirit that is monitoring your life, that is delaying your life, that has made your life stagnant, lebambile impilo yakho. It lose hold namhlanje. It lose grip namhlanje. Yonke imimoya yobumnyama emelele nempumelelo yakho, emelele nesuccess yakho, right now in the name of Jesus, khuluma ngayo lephila endlini yakho in whatever form engabe iyona. Right now iyasha, right now iyaphuma, right now iyasha, right now iyaphuma, right now iyasha, right now iyaphuma. Leyilwane ephile ekhaya lakho one by one sibuyela kubanikazi baso, ziyafa, ziyasha, ziyafa, ziyasha, ziyafa, ziyasha, ziyafa, ziyasha, ziyafa, ziyasha, out of your house in the mighty name of Jesus. Lama selesele phila kulele ekhaya, leyikhove zikulele ekhaya, lama gundana kulele ekhaya. Nakoka seyaphuma manje, nakoka yaphuma manje, nakoka yaphuma manje, nakoka yasha manje, nakoka yaphuma manje, nakoka yaphuma, ayaphuma ngegama lika Jesu, ayaphuma ngegama lika Jesu, ayaphuma ngegama lika Jesu, ayaphuma in the mighty name of Jesus. Ngikhuluma nalamakati lasekhaya lakho, ayangizwa ngoba alethwa. Khuluma nalekhova eyimemeza kuleli ekhaya, ziyangizwa ngoba zalethwa, zathunywa ukuzovala iprogress. Khuluma nalabo tokoloshi abathatha ukudla kuleli ekhaya, abathatha imali kuleli ekhaya, nabo ke bayasha manje, nabo ke bayasha manje, nabo ke bayasha manje, nabo ke bayasha manje, nabo ke bayasha manje. Bayaphuma ekhaya lakho, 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 bayaphuma in the mighty name of Jesus. Baba la makhaya ngithumela umlilo kuwona, ngiyawahlambulula ngegama lika Jesu. Anything that is in the yard that is monitoring their progress, kungaba imithi, kungaba amabhodlela, kungaba amakhandlela, right now iphelelwa amandla. Anything le monitor iprogress yabo, kungaba ama-underwears abahlele ebantwini, right now lama underwears aphelelwa ngamandla, right now lama underwears avalelwe emabhodleleni ayaphahlaka, right now lama underwears avalelwe enkhanjeni ayaphahlaka, right now lama underwears avalelwe idulini aphelelwa amandla. Walo ingcwele ngiyabonga ukuthi lamakhaya kusukela manje aya progress in the mighty name of Jesus. Let the church say amen.